Umcimbi omkhulukazi walo nyaka, i-15 years celebration of Blue Nation, okuwumcimbi kaKhuzani ozobe useBenoni eCarnival City. Ulokhu umemezela kancane kancane i-line up ezobe ikhona. Abanye babaculi laba asebe-announce-iwe ukuthi bayeza, bazobe bekhona be-perform-a bukhoma, bezojabulisa iy'nkumbi zabathandi bamaskandi nomculo kaKhuzani. Lapha siphethe uMjolisi ehamba noNqobiyazo ngengoma yabo edumile ethi Mayidululu. Inkaba ayizondi inkaba uBig Zulu, shoni wenkaba. Big Zulu naye uzobe ekhona eCarnival City, siyajabula ukuthi uzobe ekhona. Inkabi Records, hhayi kuhle kakhulu ukubona inkabi ukuthi izobe ikhona izo-perform-a, ijabulise abantu. Lapha siphethe bani? UJambo, uJumbo or uJambo, into ekanjalo nje, hamba noLungelo Hlongwane. Bazobe bekhona nabo bezonandisa ngey'ngoma zokholo ze-gospel. Siyazi kakhulu ukuthi uJumbo uyayishaya i-gospel. Usenama-awards ambalwa laphayana kuma-Crown Gospel Awards, ama-crown ade ephethwe umama uZanele Mbokazi ongasekho emhlabeni, umoya wakhe ulale ngokuthula. Abanye babantu laba sebe-confirm-iwe ukuthi bazobe bekhona. Ningakhohlwa ukuthi-ke amathikithi nawo aya ngokuphela, ningakhohlwa ngampela ngoba sifuna kwenzeke impicabadala, abantu sebekhalaza ukuthi amathikithi abawatholanga ekubeni benesikhathi eside sokuwalungisa. Limit Nala, mfana waseNkandla, ukhaya wakhe kuKhuzani lo. Nawe uzobe khona ezonandisa laphana ethi amagusha awuhlabe kabili. Uzobenza yonke le migilingwane ethi fusegi fusegi ngempela-ke manje. Uzobe engadlali abe egijima ngempela eCarnival City. Kuyathembisa ukuthi kuzobe kumnandi kakhulu uma sibona uLimit bekhona. Umfana onengoma enkulu, umfana onenhlonipho lo oyithobile. Asazi kokunye kodwa sazi lokho esikubonayo ngayo ukuthi hhayi umfana oyithobile onenhlonipho ewuthanda umsebenzi wakhe noyimiselayo nocula kahle kakhulu. O-M_C bazobe bekhona laphayana, intombi yesibhono uZimdola, Zimdola Biyela nawe uzobe ekhona laphayana eCarnival City. Basazomenyezelwa nabanye bazobe bekhona ukubambisana laphayana ukufaka abaculi e-stage ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi kube ne-flow uma kungena abaculi beshintshana kungagcini nesiphithiphithi. UZimdola une-experience eningi kakhulu, useneminyaka esokhozini, useyiphathile imicimbi eminingi, naye futhi omunye wabantu abayingxenye ye-Mother of All Maskandi Festival, so u-aware ngayo yonke into, akukho okumthusayo lapho uZimdola. Nangu ugudla umkhukhu uTshatha ngoba unjengonina uThembi, mfana onamehlo amahle anjengonina. Awu madoda, eyi bakithi, Tshatha lo, Tshatha Ngobe, umfana oney'bongo ey'mbili, Khathide Ngobe. So nawe uzobe khona laphana-ke ezonandisa kakhulu. Niyazi ukuthi uTshatha uyakwazi ukudlala, uyakwazi ukubamba i-crowd, the way a-entertain-a ngakhona, umuntu one of the best M_Cs la esinabo e-South Africa, especially when it comes to maskandi music. So bekuyilabo-ke abantu abakhona njengamanje. Abanye uma bevela sizophinde sisovela futhi sizobika ukuthi sekukhona lokhu, sekwenzeka lokhu, angeke sinishiye ebumnyameni. So kunje sinikhumbuza kancane kancane ukuthi abantu abakhona obani asebe-add-iwe kuma-line up. Ngibonga kakhulu ithuba ukuthi ena nihlale ividiyo nize nifike la enifisa ukubona khona ukuthi obani bazobe bekhona. Nami ngiyabonga, nisale kahle.